Let's gaze indaba ze-1KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ehamba phambili usuku namhlanje. Ithembisa likhulu inkulumo kaNdunankulu abamaloli bamashele kwaloliwe kanti yasogwini empini yodlame lobulili. UNdunankulu KwaZulu-Natal uThamentulo uthi keziningi izinhlelo zokuthuthukisa umphakathi ezikhona emgodleni wahulumeni wesifundazwe usho kanje ngesikhathi ethula inkulumo yakhe ebhekiswe kwisifundazweni iState of the Province Address isopha eMgungundlovu kokunye okubalulile ukuqinisa ezokuphepha emizini yamakhosi njengoba kuvezile ukuthi ke akhona safakelwe ubuchwepheshe bamakhamera. uNtuli uthi ke maningi amathuba emisebenzi azokwakhiwa ngezihlelo ezizokwethulwa. Ziningi izinhlelo uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamentulo azibalile kusomqulu wahulumeni wesifundazwe oqukethwe kunyaka 2025 kuya ku2026 njengoba simzwile ebalula nje izinhlelo abazongenelela ngazo endaweni yamakhosi lapho bezoqinisa khona ezokuphepha ukuqinisa ukuthi amathuba emisebenzi ayadalwa kanjalo nezinhlelo zokuthuthukisa ingqalazinda yakuleli. The transport infrastructure to connect the province. Today, Madam Speaker, our province boasts 8,775.33 kilometers of surfaced road network and 25,727.33 kilometers of unpaved gravel road network against a total network size of 35,502.66 kilometers. Which is helping connect communities to essential amenities such as schools, clinics, towns, and major economic corridors, thereby helping bolster the growth of tourism, agriculture, manufacturing, logistics, and other sectors. In this regards, major transport and logistic infrastructure investment which are underway is N3 and 2 upgrades. While there are congestions and delays, is envisaged that the end product will enhance the road infrastructure connectivity and the economy. Some of the provincial network being rehabilitated are P304 Kwamia to Drakensberg, P321 Mapek to Potchefstroom, P372 Heritage Tourism Roads. Kokunye uNdunankulu akubalile izinhlelo abazongenelela ngazo kwinhlangano yokwenziwa kwemvelo kulesifundazwe iEzemvelo KZN Wildlife. In an unwavering commitment and collaboration, efforts between KwaZulu-Natal, Ezemvelo Wildlife and various private landowners, we plan to increase our conservation estate. Ezemvelo has commenced is a commercialization strategy. In this regard, 11 commercialization projects under this strategy have been approved by the National Treasurer and are currently being implemented through the public-private partnership PPP approach. Phinde wakuveza uNtuli ukuthi ezikoleni bazoba nosuku olulodwa lapho bezoqhambisa khona ezemidlalo ezikoleni ikakhulukazi kulezo eziphethwe uhulumeni. The department is currently constructing 22 new or replaced schools, and several schools are undergoing major upgrades and additions. The 187 million Tongat Special School has been completed. In partnership with the Department of Sports, Arts and Culture, the Department of Education introduced this Yadlala Thursday, which encourages schools to dedicate time to sports and art every day. This program is gaining traction across various parts of the province. Amaqembu aphikisayo kulesi sifundazwe aphawulile ngenkulumo kaNdunankulu. Kepha kuyabonakala ukuthi uhulumeni wabo awubakhathalele neze. Nanamhlanje sisatshelwa ngomsebenzi ePWP.
umsebenzi ePWP kuyi-insult to abantu bakithi abamnyama ngoba leyo msebenzi leyo akusimsebenzi ongakwazi ukuthi uphilise imindeni yakho uthathe izingane zakho uyifake ezikolweni esemazingeni aphambili. Njengenhlangano kaKhongolose kuyasijabulisa ukuzwa ukuthi undunankulu uye wagxila kakhulukazi emsebenzini umongameli athe mawenziwe umsebenzi wokuthi makwakhiwe amathuba omsebenzi emsebenzini othi kufanele ukuthi abantu bakithi siqoshe indlala, abantu bakithi abaningi abasebenzi, kufanele uhulumeni kube khona izinhlelo abanazo ezokwakha amathuba omsebenzi. Sikujabulele ke ukuzwa ukuthi undunankulu uphinde wakukhuluma ukuthi umongameli uthe kufanele kube khona investwa ku-infrastructure kwenzela ukuthi umnotho wethu ukwazi ukuthi ukhule. The Premier actually acknowledged and realized that there are fiscal constraints, which means we're not going to achieve all the targets that we want to achieve. And I think that was the starting point of his address today. And I think then he touched on exactly what I expected him to touch on, was if we're going to achieve some sort of growth, economic growth, creating jobs, dealing with poverty and inequality, it's got to be done through a vehicle that's capable and ethical. And I think that in that framework, I think the Premier hit the nail on the head. Kanti iphini likasihlalo wendlu yamakhosi kulesi sifundazwe uphawulile naye kulolu daba lokuqiniswa kwezokuphepha kumakhosi. Usijabulise kakhulu uma sizwa umhlonishwa undunankulu ekhuluma ukuthi kunezinhlaka ezizokwenzeka uqinisekisa ezokuphepha. Siyazi vele ukuthi bese kuvele sekuqalile kunamakhosi njengamanje aselekeleliwe ngeinhlaka ezahlukahlukene ezokuphepha ikakhulukazi uma ubheka abaqaphi kuya kwamanye amakhosi. Ngqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe uThulasizwe Buthelezi kanjalo nongqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo nabo baphawulile kwinkulumo kaNdunankulu. Kodwa kakhulukazi uhlelo lokusimamisa isakhiwo sobukhosi lapho amakhosi enikwa izinga nesithunzi esifanele. Sibone kakhulu igalelo undunankulu okwenzeke ngaphansi kobuholi bakhe selokho engenile ukuhola lesi sifundazwe. Uzokwelekelela ukuphathwa kwezakhiwo nezizinda zezemvelo ngoba niyazi ukuthi zizineindawo zokungcebeleka, indawo zokulala, ezisamahotela. Uhulumeni empeleni akachwepheshile ekuphatheni lezo ndawo. Ezindabeni ze1KZN TV uAyanda Dube seshamthetho eMgungundlovu. Abashayeli bamaloli ngaphansi kwenyunyana ATDF babe nemashe nokuthula bibhekiswe kwinkampani yakwaTransnet lapho bedlulise khona ke uhlu lwezikhalazo zabo bekhala ngokuqashwa kwabantu bokufika bona mase bevalelwa ngaphandle laba basole ukuthi ke abantu bokufika ngobugebengu kanye nokudala izingozi emgaqweni ngakho ke bane kuTransnet izinsuku eziyisikhombisa ukuthi uphendule kulezi zikhalazo zabo. Le mashi ebeholwa ngamalungu All Truck Drivers Forum and Allied South Africa esifundazweni KwaZulu-Natal. Inhloso yayo ukudlulisa izikhalazo zabo bengabashayeli lapho bekhala khona ngokuqashwa kwabantu bokufika laba bafuna ukuthi ke abashayeli bokufika babe nezimvume ezisemthethweni. Izikhalazo zethu zimayelana nokungena kwabantu bokufika kule hubba yethu. Ezisazi ukuthi ihubba lethu it's a main key point umnotho wase South Africa. So ukungena kwabantu base South Africa bangaphandle la kusinika inkinga kakhulu ngoba lento abangena ngayo bathi permit akuyona le permit yongena i-permit truck le. Thina sifuna ukuthi baenze i-permit yokuthi uma ungena lana uthi mawuskena kube ne-access card. I-access card ile lokuthi uthi mawuskena liveze ama-details akho wena muntu nobuzwe bakho ukuthi uvela. Laba basoleka bokufika ukuthi bafike benze ubugebengu bedala izingozi ngakho bafuna uTransnet ubavimbe kwabangene ngaphakathi echibeni laseTransnet. Abafuthi laba bangaphandle bayahlupha nokweba nezingozi nokuthi makuvalwe imigwaqo kulezivimba imigwaqo bayabaleka bashiya ama-truck emgaqweni lokho kuze kudale i-traffic. Okuyona ke into esibhekene nayo kakhulu ukuthi ayihlonipheke i-terminal yethu bangangeni abokufika. Laba ke banikele inkampani izinsuku eziyisikhombisa kuphela ukuba baphendule kuhlu lwesikhalazo zabo. Insuku esibanikeze zona ukusuka kwinamhlanje njengoba beyimukela singalibalekela namhlanje lokuqala neweekend. Siyaqala u7 days insuku esibanikeze zona. Kulo 7 days esenzele ukuthi bahambe bayohlangana njengoba bethembisile ukuthi bazohlangana nabaphathi bebonke bakwazi udaba lethu baliqubungula.
So ke impendulo esiyilindile ayikho enye ngaphandle kokuthi isicelo sethu bazosebenzisana ngoba nasimisela ngokusebenzisana nabo ngaloko esikushoyo asilwe nabo kodwa isicelo sokusebenzisana sojabula ke uma bengabe buya nempendulo ezosho ukuthi kusukela ngalelo langa besiphendula ukuthi sekufike kupheleni kokungena kwama-foreigner kule port. Kanti ke ongumunye wabaphathi kule nkampani uzamkelile ke lezi sikhalazo. Siyayamukela imemo enilethile eMaqabane. Ukhona ubuzile ukuthi ubani okhulumayo. Angikhulumeli ke specific angisona isikhulumi. Angisona isikhulumi saka Transnet. Kodwa I'm an acting terminal manager yase DCT. Part of the reason I am requested to take your memo. Imemo nje ngiyithatha ke ngisithunywa saka Transnet. Ngiyohlala naye etafuleni no external stakeholder relations manager. Nabo bonke imanager edirendo zithinta ama-customer, ama-trucks, yonke lonto, security managers, yonke lonto. So we discuss all these issues. The likes of accessing our terminal without documentation and all this stuff. It's one of the valid things which we also noted, which we're going to discuss. In this starter leso, siyazwakala siyodiscussa njengane-management yase-DCT. Izwile kubale no-P1 no-P2 nabo ngangizenge bakhuluma ngako ngithi sizoyisa ku-stakeholder relations manager ezokwazi isihlanganise sonke sama-terminal besikwazi ukuthi i-discuss. Imeya kamasipala uGusikhumbuzo Zero Mqadi uthi ke kubalekile ukukhuthaza umphakathi ukuthi udlale indima ekutheni ke ulwe nesihlava sodlame lobulili. Ukusho lokhu ke ngesikhathi kunombuthano e-Civic Sense eSide lapho bekuzoqashiswa khona ngalesi sihlava. Imeya kamasipala uGu ithi umphakathi kufanele kubhukule usebenzisane nezinhlaka zahulumeni ukulwa nesihlava sodlame lobulili. Uthi izigameko zokuhlukumezana kwalabo abasebudlelwaneni kuze kuphume izidumbu ziyanda kanjalo nezokudlwengula. Ukusho lokhu ngesikhathi kunombuthano wokulwa nalesi sihlava eSide. Namhlanje sihlanganise bonke abantu nezinhlaka zala eSide ukuthi sizolwa nesihlava lesekuthiwa iGBV ekuyi-gender based violence. Ukuthi sonke nabefundisi nama-departments wonke sizothi mayiphele iGBV. Siyazi ukuthi njengamanje izibalo zithanda ukuba phezulu lapho abathandanayo behlukumezana bodwa kuze kuphume ngisho isidumbu. Lapho kubikwa khona ukuthi abantwana bayadlwengulwa kakhulukazi abantwana bamantombazana. Kuyenzeka nakulabo babafana nabo bazithole bedlwengulwa. Sizokhuza wonke lo mhlola sithi abantu bakithi bala ogwini makubuya uthando silungise phansi emindenini. Iqhuba uthi njengoba bekunabaholi kulombuthano ibona ukufanele bashumayela ivangeli lokuyeka ukuhlukumezana. Njengamanje la ngaphakathi sinabefundisi abazophuma la bahambe babuyele emabandleni ngamabandla abo bahambe bayokhuluma ukushumayela ukutshela abantu ukuthi bayeke yonke lento. La ngaphakathi sinezinhlaka zakomkhulu ekufanele ukuthi zibuyele ekuhlaleni kuyotshelwa abantu besilo abantu benkosi ukuthi abayeke ukuhlukumezana ngalento esibiza ngeGBV la khona bese ngichazela ukuthi bahlukumezana ngokobulili abantu. Sinazo zonke izinhlaka ezikhona nama-department of social development ukuthi sizophuma ke masiphuma la sihambe sithi bhazalala siemphakathini yethu siyoxwayisa. Ube sehlaba ikhwelo lokuthi wonke umphakathi uphume uyolwa nalesi sihlava. But masibona ama-figures njengamanje siyawabona masiwatshelwa amaphoyisa la ngaphakathi ukuthi ami kanjani ngepolice station ethi ke sonke sumphakathi masibuyele emuva siyokhuza lo mhlola. Uqhamuka kumnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uthi kubalekile ukulwa nalesi sihlava. Ngendlela izinga leGBV elikhule ngayo igovernment wethu wase KZN uthathe
uthi khona kufanele adlale iqhaza elikhulu lokwazi ukuthi ahambele onke ama districts ikhona sizokwazi ukuthi sibe nama dialogue lelo qhaza okufuna lidlalwe abantu upremier wethu ubona ukuthi kufanele yena azihambele idistrict ne district ingakho ke sila namhlanje sizama ukuthi sipromote i-community yethu yazi ukuthi le nkinga esicabanga ukuthi sinayo kuyona inkinga mhlambe engakwazi ukuthi ixazulule lo government kuphela kodwa nabo baneqhaza okufanele balidlale so ingakho ke besehlala sinyuke ezitaladini zala idolobheni sicela ukuthi umphakathi awubambisane nohulumeni ukuze sikwazi ukulwa nesihlava se-gender based violence. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Asithishelele etolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Ithembisa likhulu inkulumo kaNdunankulu abamaloli bamashele kwaloliwe kanti yasogwini empini yodlame lobulili. Umphathi womkhandlu obhekelele ezasemoyeni kuleli South African Civil Aviation Authority uNeil Delang uthi ke basingathe umhlangano oxoxisana nabafundi kulomkhakha ngezingozi ezingaba khona baphinde baxoxe nangokunciphisa izingozi kwezamabhanoyi. Abenhlangano yezamabhanoyi kuleli South African Aviation Authority basingathe ingqungquthela nebihlanganisa laba bakulomkhakha bedingida ngezingqinamba ezingadala izingozi kwezamabhanoyi. Umphathi walenhlangano uchaze kabanzi ngale ngqungquthela. The presentation basically just outlines the context of the seminar in relation to the General Aviation Safety Strategy. So this conference is obviously then designed to speak to the educators and the instructors with a focus more on the softer skill of being able to notice and to identify causation of accidents in the cockpit environment and how that fits into the General Aviation Safety Strategy that covers some more topics in order to reduce accidents in the general aviation sector. Obhekelele ezezingozi kulenhlangano uSumesh Maharaji uyachaza ngokudala izingozi. Most of the accidents in terms of causal factors or causations is generally related to flying crew pilot operations in terms of how the aircraft is operated and manipulated by the pilot in command. And that is then closely followed by mechanical failures such as fuel starvation, fuel exhaustion, etc. So when it comes to the actual human side of it, it's more to do with the pilot's technique when it comes to landing of the aircraft or his ability to maintain control of the aircraft should he encounter any unforeseen circumstances in flight. Le ngqungquthela ibibanjele eThekwini. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eThekwini. Uhlalo weSADES Moyemnambithi TVET College uthi ke bazoqhubeka nokulwela ukuphumelela kwabo bonke abafundi lokhu kusho ke ngemuva leli qembu linqobeke ukhetho kade kuqoka ubuholo obusha babafundi baleli kolishi. Leli qembu lithi lizosebenza ngokuthembeka nangokubambisana ukuze ke kuxazululeke izinkinga ezibhekene nabafundi. Usihlalo weSADES Musiphephelo Bhenge Mnambithi TVET College ubonga abafundi abavotele leli qembu. Ale ngidlulisa ukubonga kakhulu kuma student akwazile ukuthi esithembe ebekanye nathi efe kanye nathi ngoba silwa ngoba besikade silwa ngoba futhi sisazola silela ama student. So ngizocela ukuthi ngithathe bona ngibabeke phezulu ngibabonge kakhulu qala before ngize ngiyibonge mina. If it wasn't for them ngaba sikho la sikhona ngaba si-achievanga lutho futhi ngabe akekho sisemba if it wasn't for them. So ama-student iwona kwazile ukuthi sivotele azange siyivotele thina nami ngu-chairperson ngela ngikhona hhayi ngoba ngizibekile mina hhayi ngoba kuwukuthanda kwami kepha ukuthanda kwawo ama-student akwazile ukuthi engithembe angibeka lapha asho athi angithembe ukuthi ngizowahola ngeqiniso and ngikwenzile lokho futhi ngiwaholile ngeqiniso sakwazi ukuthi si-achieve okuningi. Uqhube ngokuthi bacela abafundi ukuba bebaseke uma besukuma belwela izimfuno zabo. Sicela ama-student ebekanye nathi esisupport because whatever esiyenzayo asizenzeli thina asenzele usiphephelo asenzele ushiliza asenzele ubani kodwa
senzela wona ama-student mangabe silwa sosadesmond asilweli mhlasimbe ukuthi sifuna amagama ethu evele lapha but silwela wona ama-student wona yabo so sinezinto especially ngizoke nje ngisho izinto esiplane ukuthi sizenze sizingena emandleni siplane ukuthi silungise lama-res lawo esihlala kona. Uphinde waveza ukuthi bafisa ukuba kungacindezelwa isithunzi somfundo omnyama phansi. Asifisa ukubona kube khona izinto ezizodicelela isithunzi somfundi omnyama phansi singazange thina sikulwele lokho. Sifisa ukuthi kube izinto eziningi esizibisayo lezo yabo not only mhlasimbe kuye kumele si-understand ukuthi impilo ayipheleli mhlambe kwasadesmo, impilo ayipheleli mhlambe lana kuphela but sisaphuma saya ngaphandle. Khona manjalo uphinde wagcizelela ukuba bazoyilwe yabafundi abangatholi izimali zabo uma beyoqeqeshelwa imisebenzi. Monday sahamba for imarch yabo which is kwangasiwona usadesmo kuphela but ayekhona amanye ama-political parties yabo we are not alone sasibambene siyi-student movement which is angazi noma is it safe ukuthi ngiwashe wonke but ayephelele onke ama-organization politically yabo sahamba lapha siyolwisela le ndaba le yama-stipends inganathola azwathola ama-interview yabo ngizocela nje ukuthi ngenze example ngasekhaya yabo ngasekhaya ngeke ngize ngisho i-department but ikhona yona leyo department yangasekhaya mina ekhaya kusemsini ethukela ferry ikhona i-department ikhona i-department ethi thina sisebenzisana ne-college thizeni mangabe ingane seyiqedile ukwenza N6 wazo definitely i-interview zoyithola la ekhaya because thina sakhulumisana nalokho. Why thina sethi isikole singakwenzi lokho so ezinye zezinto esifisa ukuthi siyi-champion indaba zama-stipends ngeke ngize ngigxile kakhulu lokho because i-response sikayitholi. Kubika uThobe Kadladla ezindabeni ze-1KZN TV ngisemnambithi. I-Transnet echubeni lase-Richards Bay ithi-ke ukunikela kwayo ngesicathulo kubafundi esikoleni samabanga aphezulu ezigqizweni secondary school kwesakamthethwa kugqugquzelwe imiphumela emihle abafundi bakamatikuletsheni beklasi lango-2024. Le nkampani ithi-ke ikholwa ukuthi-ke lo mnikelo wesicathulo uzobamba iqhaza lokuthi-ke abafundi beqhubeke benze kahle ezifundweni zabo. Zingaphezulu kwama-20 izicathulo ezinikelwe i-Transnet esikoleni zigqizweni secondary school kanye nokunye komfaniswano wesikole. Lesi-ke singesinye sesikole esiphumelele ngamalengiso kwimiphumela kamatikuletsheni ka-2024. I-Transnet ithi ibuyisele emphakathini. Siphethe la impahla ezinhle ezosiza izingane ukuthi zikwazi ukuthi iqhubeke nokufunda kuza nobusika ezinye izingane ayinazo izicathulo. Sicabanga ukuthi lo mnikelo wethu esuphethe uzosiza izingane engaphezulu kwa-100 ukuthi zithole nazo kufundeke kahle kube kuhle. Okunye kuhle sifike sakuthola la ukuthi izingane zala zenza kahle esikoleni ziyimisele ziyayithanda imfundo. Kulonyaka nje siphuma kuona ziphase kahle umatibulotsheni zishaya 100% kakhulukazi futhi nakule ifundo esiyidinga ezweni lethu science kanye nemaths. Lesi sikole sisendaweni ke semakhaya eNtuthunga kwesakamthethwa sinabafundi abangaphezulu kwama300. Shishanhloko lesi sikole ubaxolile Zuma uthi babhekene nomzima bokweswela kezinsiza kulesi sikole kodwa lokho akuvimbe ekutheni ke benze kahle kwezemfundo. Namhlanje ke sibe nesipho esikhulu esisimangaliso savakashelwa uTransnet bazosipha okwabantwana kokugqoka icathulo mashethi masokisi othayi. Kodwa ke sithi sisikole siyabona ukuthi esikwenzile kuye kwabathinta nabo ukuthi siyesathola u100%. Uthi banxusana noma ubani ongaba umsamaria olungileyo ongeluleka isandla kulesi sikole ngezinsiza kusebenza abasilele emuva ngazo ukuze beqhubeke ngempumelelo ukufunda nokufundisa. Njengoba sisemakhaya anzima kangaka sikwazi kodwa ukukhipha lemphumela emingaka siyafisa ukuthi nezinye inkampani ziqhamuke ngokunye njengoba singenawo nehall umcimbi nje siwenze nje on an open space kanje. Siyafisa ukuthi ezinye inkampani ziqhamuke ihall admin asinayo na proper staff room so thisha kunzima nje kodwa ke sinawo ama results ama. Isigungu esibhekele ukufunda kulesi sikole ESGB naso sijobelele ngesifanayo ngezinkinga ababhekene nazo kulesi sikole. Sicela makunamanye ama-department afikile Nkosi yami sesifile kule sikole akubiyeki njengoba beshilo ukuthi lokho kwabiya ngo-2003
akaze liphinde lishintshwe lolu cingo manje nje kungena imbuzi ziyabhosha ngisho uklina kabuhlungu ngendlela okwenzeka ngayo neholo siyakhala kuningi nje weingane zakwethu ukuthi nje manje ngasisiza ngisho ilibrary. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosenhle Mthembu entuthunga kwesakamthetho. Siphinde futhi seyitolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyihamba zona ehamba phambili usuku namhlanje. Ithembisa likhulu inkulumo kaNdunankulu abamaloli bamashele kwaloliwe kanti yasogwini empini yodlame lobulili. Ake sibheke ngosini yazomnotho. Rand lakuleli lu 18.49 maqhathiswa nedola laseMelika libo 23.29 maqhathiswa nopound waseBritain libo 19.23 maqhathiswa neeuro igolide lona lu $2,859.68 ounce olungahluzwe wona u$74.04 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Wonke amehla azobethe nje kumdlalo phakathi koMpetha beligi Mamelodi Sundowns neSpofane Kaizer Chiefs ozokuba ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama enkundleni Lucas Masterpieces Moribus egoli. Akwaziwa ukuthi ke iyozala inkomono kulomdlalo noma Sundowns izoqhubeka nokusigwazela ibheca njengoba ke yenza kumdlalo yakamuva nje lapho kishaye khona amaqembu ahlukene ngamagoli amane. Kulawo maqembu kubalwa Orlando Pirates eyehlule ngamagoli amane kwelilodwa, kube Golden Arrows ngamagoli amane eqandeni, iTS Galaxy ngamane kwelilodwa kanye neSekhukhune United eyehluleke ngamagoli amane kwamabili. Nasiki isimo sezulu esingalendeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile